Sanibona, igama lami uSiyanda Maphumulo, wakubo kaMandla Maphumulo, lona nesinithi uMampintsha. Shuthi ubaba wethu akangihlawulanga mina, wahlawula ubhuti Mandla ngoba yena wayemdala, amandla akhe wasithe asephelele ubhuti Mandla wonke. Wase mina wathi uzongikhulisa ngoba mina ngihlala noma, wathi uzongithumelela imali encane leyo ayitholayo ukuthi ngikhule, bese mase ngikhulile bese ngiyayihlawula ngoba ngizobe sengikhulile sengikwazi ukuhlawula. Kodwa wathi ngingabe ngiqala ngibiza isibongo sakhe ngoba vele nami ngiyazi ukuthi ngizoyihlawula. Kwasho nami vele ngangiyithemba vele ukuthi ngizoyihlawula, ngase ngayibiza nesibongo sababakhe. Ubhekisi ungena kanjani? Kushuthi ngathi ngivakashile ngamaholide, ngase ngambona ngacela ukuthi ubafo ukuthi angikhulumele naye, ngamtshela ukuthi afike athini. Yena wafike wayikhulumela yena, washo zonke izinto zami, baze bakhiphana, baqamba leli culo lethu wesholo wena, ngoba eseyisholo zonke izinto zami mase wayithathela yena-ke ubhekisi. Ngase ngasala, ngase izolo ngacasuka-ke ngathi ubafu uyinto enkulu ejayivayo eyafike yahlisa ubhekisi wethu ngidlala ngoba sengicasukile kakhulu. Kodwa bengidlala ubafu akasiyona into enkulu ejayiva. Yena uyajayiva yena kodwa akasiyona into enkulu yafika yahlisa ubhekisi. Kodwa ukuthi mina bese ngicasukile, ngase ngasho njalo ngidlala ngiyaxolisa. Mayelana nenhlawulo ngizoyihlawula, ngihlela ukuthi ngiyihlawule next week ngoba okwamanje ngisampintshekile. Kodwa ngiyayithembisa ukuthi ngizoyihlawula next week. Bese ngamanje ngisayikweleta nje, kade ngingaqala ukuyikweleta, sengizoyihlawula kodwa manje ngiphelelwe isikweletu. Bese ngiba-ke uSiyanda Maphumulo kahle.